Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa, KwaZulu, i-district Umzinyathi. Umzinyathi, umasipala uMsinga. La le ndawo lekwakopi la sikwaDlamini la kwehle khona umuga isika. Sohlanganisa amehlo nomndeni bese siyabuka ukuthi singabamba phi. Elokugcina liyobe selithi ayibambe khona bese ibamba ziyaqinisa kulesimo esibi esehle phakathi kwalomndeni. La eceleni kwami sizwa la ekhaya izoyichaza ukuthi ubani bese sinika nje briefly kancane ukuthi lensizwa ihambile ubani ubani. Baba Mswela, ngibingelele, ngibingelele nabafethu bonke, ngathi nje iSouth Africa yonke. Lo khulumayo uNduduzo kaDlamini owumfowabo kaSicebi. uSicebi inkosi yamagcokama, umfowethu ke ohambile, uhambe ngengozi. Eyenzeke ebusuku kuzokusa kubizolo. Yenzakela le endaweni yaseMpangeni ekade ihambe ngokomsebenzi esuka eGoli eyosebenza khona. Yenzeke nje eMpangeni sezongena eRichards Bay la ade ezofika khona, bese kuyi distance encane kakhulu la akafike akade sezofika khona. Ubehamba nabafowethu ke abamsebenza nabo abawu4, abawu3, uyena obewes4. Abalimalileke, ababili basesibhedlela, oyedwa ke naye udlulile, odlulele esibhedlela. Umfowethu ke yena udlulele khona endaweni yesigameko. Sihambile ke safika sakubona lokho, sasidelisa ngoba besingakholwa. Sahamba khona ebusuku safike sasidelisa, sabona ukuthi hayi umfowethu ngempela ushile. Kube buhlungu ukuhamba kwakhe ngoba indoda ekade inamaphupho kakhulu, ngama event ekade ekhona ekade sazokwenza nangamaphupho ekade ehlale waxoxa ke, indoda ekade siphila nawo kakhulu. Indoda futhi leya enamaphupho amaningi kakhulu ekade iphupha ngisho ukuyodlala phesheya, besabheke elikhulu ke kuyena. Kodwa ke uNkulunkulu ukuboneke kuhle ukuthi amthathe, noma amthathe sisamdinga kakhulu. Njengamanje ke umndeni ke usuhlalile phansi walenza uhlelo ophuma nosuku lokuthi umfowethu uzobekwa ngoMgqibelo emangcwabeni asekhaya, inkonzo izoba sekhaya, kuzoba uMgqibelo lo siyakuwona, engicabanga ukuthi umhla ka15 mangaphosisi. Mhlambe okunye kakhulu ekade sikufisa, ngicela ukudlulisela kumhlonishwa ubaba uDuma uMthombeni ukuthi asilekelele kakhulu ngendaba yomshini ugrader kakhulu, engithe ngibona ngathi wona ezowudinga emgaqweni. Umgwaqo oze ekhaya la awumuhle, awumuhle kakhulu. Siyadinga ukuthi mhlambe mengasilekelela umhlonishwa, nokuthi ke nendawo la zoba sibeke khona amathende akwazi ukusilekelela khona ngomshini ukuthi uzokwazi ukusilungisela. Ikona kakhulu esikufisayo ukuthi mengasilekelela lapho. Mhlambe okunye sengizovala, baningi kabafethu abanye kade befona ekade befisa ukufaka isandla, esithi ke mhlambe ke ngoba siyazi bakhona abantu abawosomathuba abangathuka sebefaka izinto okungasizona sebefuna ukuthatha imali, esithi ke mhlambe singayimemezela iaccount okuyiyona eqondile engasiyona scam, ukutheni laba abafisa ukuthi kube khona abakuphosayo bekuphosa, njengoba kade sazi ukuthi uSicebi kuyena owethu, uSicebi owezwe lonke. Baningi abafethu abafisa ukusondela eduzane nabafisa ukufaka isandla, esithi ke asibanike abafuna ukulula leso sandla leso. Angazi ba umswe mhlambe noma ngingayimemeza yini account. I-account yase Capitec, i-account number u-1 154 628 2171. Angiyiphinde, u-154 62 82 171, uCapitec. Cha baba uMswela, sibonge kakhulu ngokuthi nize nizosithoba amanxeba, silimele, siya Ungashiphe inamba ucingo, ubonga ungayifaki inamba ucingo. Wani Capitec uhamba nenamba ucingo. Oh, ufake nenamba ucingo. Inamba yocingo ke u073 123 123 3, iyona namba yocingo leyo eningakwazi ukuthi nithinte khona mhlambe uma kukhona nifuna ukuconfirm noma mhlambe nifuna ukuthi nikwazi ukusithinta kuyona. Siyabonga kakhulu. Uthe ubani lona simthintayo? UMiss Mthembu. Mthembu. Yebo. Angifuni ukuhamba. Awunikeze umuntu i-background uSicebi mayekhula, ubani, umfana ubani? USicebi umfana omncane okhulelela Yes. Ube neminyaka ewu20 ewu29, ubezothi 30, ubesemncane kakhulu. Umfana nje okhulele la, wafundela khona la emakhaya, efunda okuhle, wase wahamba koqedela ezikoleni zakhe eseGoli. Insizwa ke le esikhuphule kakhulu endaweni, ugeza sebegezile, bekuyinkosi yamagcokama. Abantu abaningi bambonile ke ekhombisa eziqhenya ngendawo ngakubo, ekhombisa nge24 besiba nehlamvu okuthiwa ihlamvu esiba khona. Indoda ekade ikhona ize yagcina isilanda noza oza kwaba bafisa ukuzoba ingxenye yakhona. Besijabula kakhulu kuhlangene zonke abantu baseMachunu, bese kuze kwahlangana zonke izizwe sizoba ndawonye ngendlela okade sekunesasasa khona. Esikubona ukuthi okunye okwendisisa sasala lomcimbi ukuba khona kwakhe, ngoba bekutrenda kakhulu amavidiyo ngalomcimbi makade wesuke khona. Umfana kade ithatha eyithanda kakhulu indawo. Ngiyakhumbula ukuthi kade senza umcimbi we-award, kunomcimbi kade siwenza khona futhi sawenza khona lemachunini, akahambanga owenza kwenye indawo. Oh yes. Uwenze khona la. Ngikhumbula kahle wazi wanikela ezikoleni, bekumuntu ade nikela ke nakwezinye izikole, enikela aphosa isandla lapho. Futhi ngendlela ade ithanda ngayo indawo umfana, utheme eqala ecabanga ukwakha kwakhe khona la. Insizwa ke nje kade ihlekisa ke, umuzi wayo kuthiwa ihlala nkosi, besho njalo ethi ihlala nkosi lapha. So umfana kade ithanda kakhulu indawo Muhle kanjani la kakhulu. esikoleni? Esikoleni bemuhle kangakanani? Hey, ubeshayiwe esikoleni. Ngicabanga ukuthi kunanama interview akhona la, eshaya interview ngesiNgisi. Oh, ubewela umaskande wela. Ubewela, wakwazi ukuthi ngelinye ilanga siyobona omunye umzala wami ngala eBhubesini. Siyahamba le ndlela, mina ngafunda le emakhaya ka ngiyanga endaweni lezi zesilungu. Uyazi ke isingisi sasemakhaya nasesilungwini asifani. Hayi, kwehlukene. Hayi. Travel okunye utharo. Yebo, hayi, sithe sihamba naye endleleni ke, ngifonele omunye umlungu nje, sithi kukhulu khuluma, hayi sihambe sidlalele sice. Sithe sesihlale sijokhele, sethi hayi obhuti, hayi ngoba mina ngase sami isingisi siwela kakhulu, kofuna ngikufundise isingisi. So indoda ade ifundile. Bifunde kakhulu leya ndoda. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayabona ama interview wakhe kakhulu ewenza, nangendlela nje kade enza ngayo nemicimbi yakhe. Imicimbi yakhe biba muhle, ubone ukuthi ifundile. Mawuzobheka ngisho ama album akhe wonke ayisingisi, ama album akhe wonke nje, ama album akhe Kanti bewakhipha ubesebenzaphi ngesingisi. ngaphandle kamaskandi? Ayi, ubephila ngomaskandi nje. Iwona menza abe lento ayiyona. Yebo, ukuba ukwazi nje ukuthi ufunani ngephupho lakhe, ube ukwazi nje ukuthi bezazi umfana kade ezazi futhi ehlonipha, ubehlonipha ngale ndlela exakayo. Besike size sithethe masihamba naye, uthothi sifuna ukuhamba ule abantu bafuna ukushutha, abantu abapheli. Abapheli. Ngikhumbula ngelanga engiphelezele siye kwesinye isitolo ngala kuthiwa ko-Kranskop khona, engeke ngisisho ngegama. Sathi siyafika naye, sihamba naye, kwafuna besivale ngoba bayeka abantu balahle obhasikidi bonke, bazothi ngukuyeka, kwafuna kuvalwe isitolo, kwavalwa isitolo, kwamiswa, bashutha naye abelungu, baphinde babadedela bathi abaqhubeke. So bekuyindoda nje kade ikwazi ukushutha nabantu nakhona lapho. Kwaba yimina ngaze ngathi cha ndoda, hayi abayeke manje ukushutha abantu, asihambe ngoba ngeke size sihambe, ngoba akakwazi ukwalo benganqabi. Induna zakhe ikhona eyodwa abazofuna ukuxhumana, i-transport, ikhona into ye-transport, ikhona induna ezokwazi ukuhlanganisa izinto zakhe, ngoba abantu baningi kakhulu, abantu bakhe bebebaningi. Zikhona iy'nduna babumsweli. Ngicabanga ukuthi abalandeli kakhulukazi bayazazi iy'nduna zabo. Abaxhumane ney'nduna zabo, lukhona uhlelo olukhona. Abanye abasuka koGoli, kunamakhumbi azobe esuka ngaseGoli. Abaxhumane ney'nduna zabo, bakhona abafuthi abalekelelile ngoba bekuyindoda yabantu le. Bathe bazodedela amakhumbi abo, abantu bazokwazi ukubalekelela. So nangala ngaseThekwini bakhona futhi abafuthi aba-offerisha ukuthi abantu abaxhumane ney'nduna ukuze bezokwazi befike la. So nje bazokwazi begcine befikile. Oh, okay. Nale phone lena sinazo insukwana. Oh okay. Mhlawumbe okunye ofuna ngikudlulise, ina siyacela ukuthi nisebenzise iaccount manifaka imali. Ningasebenzisi inamba yocingo. Inamba yocingo ingena kubabwayo. Sicela ukuthi ke mase nifaka imali ningayisebenzisi kule namba kade ngiyibiza, inamba yokufona. Kodwa mase nifaka imali sicela nisebenzise iaccount leyase Capitec okuyiyona engiyibizile. Oh yes. Yebo. Yes. Sesiyavala. Yebo baba, ayisesiyavala. Azivaleni. Kanti ayikho insizwa zingaki ke nje, awusixoxele nje, awusixoxele. Umuzi lo, leli drobha leli, ithini into yakhona? Hayi baba. Ubani ubaba noma zinsizwa? Kwavele kwaba sedrobheni nje lana, yini kwenze njani? Hayi baba, mangakubalela insizwa ngakanani, ziningi le ekhaya nje insizwa, impi nje siyibamba sodwa sisonke le ekhaya. Amakhaya maningi azahlukane, ahlukane nje ubona kule ekhaya khona eminye imizi amakhaya. Saba nenhlanhla ke ngokuthi okhokho bethu bavele bakha bodwa isikhathi esiningi. Bakhe bodwa nje okhokho bethu, nala uma unyuka nje kaDlamini, kadla yonke lemizi yonke oDlamini uzokuphuma phansi ediyeleni enzansi. So nje uNkulunkulu wasipha kanjalo ukuthi ke umkhulu wabapha lento ukuthi bazowakha ndawonye, bazwana bazwana, yebo yebo, ukuthi umuntu lapha omunye ulapha, yebo. Manje lana nje ubaba wala ekhaya uyedwa, ubaba wala ekhaya ngiyangena ngapha ngibona ukuthi ngingena phi, ingane zingishonisa ngithi kathi umkhulu uyedwa. Ngizonikhombisa abantu base-Afrika ezinye zezinto ezinhle ukuthi ke insizwa uma siyithanda ufike nasekhaya la kubo uphinde futhi uthande kube kuhle. Insizwa ayisebenzele emakhaya, kuyinto enhle. Abanye basazama bayafuna, kodwa lana sifike ubuhlungu, kodwa saphinde futhi sajabule, sahlabeka umxhwele ukuthi hayi kwakhiwe kuleli khaya, hayi kwakhiwe ngempela. Yabo ngiyacabanga ukuthi neyintombi mayihamba iyafuna uqoma lwami, ngeke ungafuni uqoma la kunomsibona ongaka. Mawuphuma nje baba uMsweli la uzothi mawutsheke nje la usibone nje isitezi nje sisodwa la, wona muzi okade kumuzi wakhe ekade ukhala, yebo isitezi sakhe leso. Ngona ufuna isitezi lo mfana ena 29. Hayi ukhanda isitezi impela, ubethi kusehlala Nkosi. Kanti lo mfana uqale nini ukusebenza wena? Kanti nina nenza njani manje? Hayi isiphiwo nje akaziphiwo. Mina ngina 54, ayikusenzi mazibani. Mawufika ekhaya uyodlula uyongena emzini wantshangazi uthi umshele ngabe lapha. Kanti awushiya la. Hayi sibadala nje asinaso naso isitezi. Uyangiduduza mina. Nawe uzoba naso. Siyaduduza. Ngikhothana amanxeba engenze lutho. Abafana abancane bafika basebenza. Siyabonga kakhulu ukuthi uyibekile induku ebandla ngendlela kusho ukuthi abeshesha ngayo, ngathi ube ne-communication noNkulunkulu ukuthi uzohamba masishane, kodwa yenza into abothi uma besala abantu bebuka bethi ngifuna ukufana nesibani bakhe owathi ehamba emhlabeni wayesabakhele abazali bakhe, wakha ney'ngane zakhe zajabula ngayo. Singabonga kakhulu, siyabonga kakhulu maqhawe kithi, sizozama ngayo yonke indlela. Sesizophuma lana-ke siye kulona omunye umuzi ngoba ubengeyedwa, nakhona siyobuka ukuthi kungabanjwaphi. Bhuti omdala namba sebekhulumile abakwaDlamini la ekhaya abantu bacela ugandaganda phela, yazi ke Mthombeni yalazi udaba, thumela ugandaganda, igenga ayikhuphuka ize la lethu ugandaganda. I thank you. Usuyisukumela kanye. Cha, kubuhlungu kunjalo kwaDlamini, kodwa ngeke singaniphi ukudla kweso. Idolobha leli ayikusedolobheni lapha, ngikhombisa idolobha khona into kuthiwa nanti. Hey, insizwa esencane nabangaka futhi muthi sedolobheni lana. Yabona kulo muzi lo ngathi ungathola lokho ama-7 seater ngabe uyabona ezokususa ngale ebuyise ngale. Ngifuna ukukhombisa awuza ngale, khombise ngale. Isicebi ngempela naye. Siyabonga kakhulu. Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu. Sikuphi la? Sothukela la i-district. Uthukela antangithi. Umzinyathi. Umzinyathi. Semzinyathi lasemsinga embangweni. La ekhaya uvele umuga, kuvele isika. Ngizokhumbula ke obonile siqale lapha kwaDlamini, manje sisila kwaMchunu. Insizwa lezi beyisebenza ndawonye, ebeyihamba ndawonye, kwehla ke le ngozi eyehlile. La ekhaya nansi insizwa khona izosithatha nje sibeke ukuthi ubani esize ngaye, lensizwa ingakanani eshiyile, umsebenzi wayo ubungakanani. Siqale lapho nje. Hayi sibingelele, ukhulumayo ufana okhona lekhaya, umfowabo kaGupta loshila. Abantu abaningi bamazi ngoGupta, igama lakhe kahle kahle umuntu ongiyeke. Umfowethu-ke loyo ongishiyile ongelamayo, ungishiye engozini. Sibonga nje ukuqhamuka kwababa uMsweli Ezovela entweni esehlele, ngoba isehlo lesi esingalindelwe nawumuntu. Yes. Yeah. Mfowethu, la njengoba lo mlilo suwotha, uyabonakala ukuthi uyalotha, bese kubonakala umehluko ekhaya, ngathi ikhona inhlansi yethemba. Njengamanje kuyalotha manje, kuzofuna kube wena okhwezela ikhuni ukuze lo mlilo uvulele ilangabi lingacishi. Uthini kubantu base South Africa? Amandla, uyasho ukuthi amandla abengekho, awekho okungcwaba. Khuluma nabantu base South Africa noma ubani ongabamba abambe futhi aqinise. Yebo, amandla okufihla wona awekho. Bengicela nje onesandla ongalekelela, ngakalekelela ngakho, esilekelele ngoba esizumekile ngalokufa. Kusizumile, kwasizuma kabi singanalutho. Sinesifiso nje sokuthi noma ngabe ubani obonile nonothando enze noma yini engasenza ukuthi siyibone siqhubekela phambili nomngcwabo mfowethu. Nifisa ukumfihla nini mfowethu? Sifisa ukumfihla ngolwesihlanu. Oh yes, lolu siyakulona. Sifihla ngolwesihlanu lolu siyakulona. Awunikeza abantu base-South Africa i-account number yakho nenamba yakho yocingo. Ngicela ukunikeza i-account yami, i-Standard Bank. Ithi 1024 92 74 W14, izothi B langa, i-Standard Bank. Ngicela ukuyiphinda: 1024 92 74 W14. Inamba yami ithi 071 123 7169, 071 123 7169. Africa my continent, Africa my home. Ayibambeke khona, ibambe nje, seziyaqinisa futhi, ngoba kubalekile ukuthi ma isimo sesinje, thina okwethu ukuthi silekelele ngokuthi ithambo bekwazi ukuthi bolibeka endaweni ehloniphekile. Amanxeba akhona ukuthi ukuvala amanxeba uNkulunkulu kuphela, kodwa ukwelula izandla zenu, eyi, kuyawenza umehluko emndenini. Isindo zingahlali emagxalabeni abo zonke, kube khona la kuxega khona bona besalokhu bekhotha amanxeba ngesimo esehlile. Lokho kungasilekelela kakhulu. Siyacela-ke, siyancenga futhi siyanxusa ukuthi-ke ayibambe impela ikhona, zibabenze ziqinise, kwenzele ukuthi umndeni ukwazi ukufihla ngendlela ehloniphekile. Ngiyabonga kakhulu. I thank you.